Hawu. Iyashiwo into enjalo gogo. Iyashiwo into enjalo. Yeah. Iyashiwo into enjalo. Uyashisa into engaka. Into enjalo iyashiwo ukuthi usuzofa. Uyashisa itiye. Lokhuza lokhuza alipheli nekhumshi yasinda lokwayo. Wena inkomishi engaka oyibonile? Brexit akavula Brexit. Yazi malini? Isihlanu. Brexit kuvula Brexit nanti. Ngesihlanu bayithatha nje awukhishwa isihlanu socially. Hayi, mhlawumbe uzwana R5. Mhlawumbe R5. U5 ya u5 isihlanu imali ngani? Isihlanu 5 cent, 50 cent. R5 ma. Hawu. Isihlanu 50 cent, ithwayini. Ngosheleni aba u5, 50 cent. Amashoma u5. R5. Yeah. Ayithanga u5. Wawuyile Brexit ivulwa? Wawuyile Brexit? Ivule Brexit wawuyile? Ngangile ngolonyaka, umnyaka engazwayo phela. Hawu. Kanti abantu umuntu yamlenze komshini dala yahlala lapha. Ophume base babancane kambi. Cha mina ngizwe usho njengoba ivule Brexit last week. Basebancane Brexit. Ivule last week phela. Ivuliwe manje. Isivuliwe. Ivuliwe ngile masonto adlule nje. Hayibo. Hawu mina ngithi ushinto angala masonto adlule. Hawu usho yakudala. Uyayazi nje lihlala lapha enkomishini. Ikhipheleni manje. Ikhipheleni? Ufuna isaliphuza ngabo selfie. Lezi ke sophuza ngazo nini? Ngile sibaphuza ngazo ezintsha lezi ezikhuphayo. Ibantu. Yazi ma bangathi bathi nje awuthi simoshe. Ama awuthenga ukudla wenkukhu igqoke lokho nalibeka. Ngakhaka kanye lelo gqoke naligcwele ibhakethi. Gcwele phezulu ibhakethi. Lipi gogo? Yini? Ulibekile nje? Kubekile. Uzolenzani? Hayi ngizokusebenzisa. Uzenzini? Ngizokusebenzisa ma. Angafetela manje. Usebenzise. Nokwenzeka uNkulunkulu ngithole enye inkukhu ngothatha phi. Yeah, namade ngifuna ngiyenze. Awunike enye inkukhu.